Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha layikhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe-e, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi uma sibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usifolowe, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokhu osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ake sikhulume ngamazinyo. Khona osibuzile nje wathi yena unokuphupha amazinyo kube ukuthi hlampe ayaphuma noma ayaxega noma ebuhlungu. Ngicela kodwa uqale u-subscribe usilandele ku-TikTok, usi-inbox ucele inamba. Uma uhlezi uphupha ukhumuka amazinyo, kanti leli phupho kuyenzeka lokhu libuya kaningi, lelo phupho lisuke libika ukuthi kungenzeka ukuthi kuzomele ulungise indaba yesibongo sakho kwabanye. Uma-ke uphupha-ke kukhumuka elinye izinyo, kusho ukuthi uzolahlekelwa ngokuyigugu kuwena, yabo. Uma uphupha nje amazinyo mhlampe kukhona izinyo eliphumayo kanje, abaningi banakho ukuliphupha lelo phupho. Lokho kusho ukuthi khona okuyigugu okubalulekile kuwena okuzokulahlekela ngoba siyazi ukuthi akekho umuntu othandayo ukuthi-ke izinyo lakhe liphume, futhi siyazi ukuthi kubuhlungu kanjani ukuphunyelwa yizinyo. Kanti-ke waphupha amazinyo akho ebuhlungu noma exega, kungenzeka ukuthi kudingeka-ke igobongo lemimoya yakho. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile lo obebuzile, kanti nawe uma unombuzo ungabuza kwi-comment, sizokwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile. Noma-ke ongakwenza ungasi-inbox lapha ku-TikTok, sizokwazi ukuthi sikunikeze inombolo ka-WhatsApp, la ozosibuza khona njalo ekuseni uma unephupho.